Ngaqala ngasebenza hayi izinto zihamba kahle ngiholela nje impela nje ngekho lutho olubi. Hhayi kuthe ngokuhamba kwesikhathi wase yaqala ethi ngoba ngiyisebenzisa la ekhaya. Umsebenzi engiwenza uzothi ukunyuka u-edeka. Zikhona iy'ngane zakhe ezinye ofuna ngiy'nakekele. Hawu ngixakeke kanjani ngoba lezi ngane engizazi nazi lezi. Nazo yabona yezi. Ngiyayinakekela nje ngenza yonke into. Hayi ngiyokhe ngizwe. Washo-ke wabuye waphinda futhi esengibisa hlala phansi naye sakhuluma ethi yena ucela ukuthi ngimphakele lo tikoloshi bakhe. Hawu. Ayi kodwa ngoba nginaleyo nto ukuthi vele ngixakekile nanokuthi vele ngitshela vele ukuthi ukuphakela nje akusinto enzima ekutheni yabo. Ayi ngavuma vele ngixakekile mengishiya la ngizoyaphi. Ayikho indawo engizoya kuyona. Mengicanga ukubela back ekhaya kunzima. Ngase ngiyasebenza ngavuma engizowenza ngempela lo msebenzi. Ngiwenze-ke phakela labo tikoloshe. Into manje esenokungigqilaza kakhulu labo tikoloshe sebelala nami. Manje ekulaleni kwabo nami sekunzima kakhulu-ke manje. Kunzima sengikhathele. Ngikhathele angisazi ukuthi ngizophuma kanjani manje kulo muzi. Angisazi ngempela. Nina benkashana kaMenza ephuza umlaza ngameva enhla nasezansi efundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele igama lami uKingSicaka ngokwaluqa le Black Live TV igama lohlelo-ke izimpande ngezama-Afrika. Sidingida sijule sicinga iy'ndaba ey'thinta abantu nokuthwala. Nayo yonke nje le nto inyimpi ekhona eNingizimu Afrika nasezweni lonke emhlabeni wonke jikelele sizwe iy'tori zabantu okuhlukahlukana kwaso. Balanda sibalethelana-ke abanye baphikisana-ke nini content yini I know. Nganza kwethu ucabangani indlela nicabanga ngayo kodwa vele la kuphaphama yenzeka amakhelwane wakho. Yenziwa ingane yakho, yenziwa umzala wakho. Avela athwale ngawo sathi content. Kodwa yasiqala singena odabeni sizwe ukuthi kabe bathini abeze namhlanje noma usisi esinayo la izwazi ukuthi udaba lakhe lithini sixoxe naye. Sawubona dadewethu. Yebo njani? Okahle. Ngiyaphila. Ngana kwethu ungahlala engathi uthukile. Uzothwala ngami ngani? Hayi lutho. Ubani lo sisi? Mina igama nguNozipho kaTembe. Ngihlala la elokishini eClaremont. Ngikhulele khona nje. Khule ngihlala nomzali oyedwa single parent. Sibabili kuma. Into enzekayo impilo ayibanga inhle neze sikhule kanzima sikhuliswa uma yedwa. Isimo simunce ekhaya uma engasebenzi umuntu nje ophuzayo nje adakwe engenandaba nengane. Kwakufunda leso sikole kube nzima sifunde kanzima because sasisizwe umama wamakhelwane uyena osikhuthazayo nje wasesikoleni. So ngazama ukuthi ngiphushe ngifunde esikoleni kodwa angikhonanga ukuphumelela ku-matric. Ngaqala-ke manje ngenxa ukuthi ngibona isimo sekhaya kubi and futhi mina omdala. Ngaqala ngase ngiyacanga ukuthi yinto engizoyenza. Esikoleni ngeke ngisakwazi ukubuyela esikoleni. Ngase ngicabanga ukwenza ibhizinisi nemisebenzi ayikho kuyabheda. Ibhizinisi lami engicabangile lokuthi ngenza amagwinya. Ama-chips, ama-fried chips ngenzele nje. Umphakathi la endaweni. Ngidayise. Ebhizinisini lami alihambanga kahle ibhizinisi. Ibhizinisi lami azange lihambe kahle. Ekuze kwaholela ekutheni ngize ngicabange nokuthi ngeke umuntu ozongisiza. Yini oyisolution umuntu ozokusiza wakwenzala nebhizinisi ngani? Lalingathengwa ungathi ukudla ngikudayisa kwakungathengwa nhlobo. Kwakuthengwa nje kwabanyoza kwethu because endaweni ngidayisela kuyo sasidayisa sibaningi. Kuthenga ngapha nangapha kumina nje kuthulekile. So ungazi ukuthi nami yini. Kwase kufika lo mcabango ukuthi angifuni umuntu wesintu inyanga ezongisiza kulento. Mhlambe nganginikeza something for ukuthi ngigeze kuphume lesidima enginaso. Nami ngithi ukuthandeka ebantwini. Ngoba nokusola ukuthi nesidinanyana. Yebo. Abancane abantu. Yebo.
manje mhlawumbe singakagijimi kakhulu kuleso sidina leso sibonayo siphakathi nendawo kwakwenzakalana in terms of lezinto zomathandana ma-relationship ayevuka-ke wona-ke. Izinto zama-relationship ngisho ngimthola umuntu uthando lwethu lalingalasti. Mhlampe sothandana nje mhlampe yobe into ya 2 or 3 months kuphele kanjalo. Shuthi nje angazi noma ngizothi into yasekhaya kwamalume okanye kithi ngoba kwasibongo lesibongo sami la ngizalwa khona angizazi. Kanti uthini ma? Isibongo lesi ngizibiza kamalume kubo kama wami. Umama ngimbuza ngokuthi mhlawumbe kithi kephi ubaba kwashona kwenzakala naye akazi vele umuntu ophuzayo akananto umuntu anganayo nje. Imake mawuthe akazi ngoba ngazi noma yena nobaba wakho abahoshelani kahle. Ngicabanga akazi nanokuthi umithisiwe uba wamithiswa ubani sekuqaleni noma ngithanda ukubheka ngoba uyilowo muntu nje loyo ophuzayo dakwe enganaki. So shuthi nabantu amane nje beyibambele namagazi indlela engicabanga ngayo ngoba ngisho ukuthi uyambuza ngalento umbone unolaka nje akafuni ukuphendula nje ngendlela efanele. Bathina baseduze kwakhe mhlawumbe ade ehleli nabo abakhula naye bayalwazi oludaba noma ngeke nababuza. Mase sizama ukubuza umakhelwane mhlawumbe okade bephila ngoba ihlobo impela ihlobo engathi ihlobo zakhe ezinye sezahambayo emhlabeni la ikhokhoko nje lezinto. Abanye abantu abale kude emakhaya nje futhi nokuzwana nje kahle hle ukuzwana nje engekho abazwani kwakuzwana lokho. Futhi ngenye indlela singasho ukuthi uma wakho kungenzeka ukuthi wadlonguleka kodwa manje akazi ngoba kwakunotshwala phakathi andophuza namadoda. Kungenzeka nalokho ngoba ngasho ukuthi umuntu nje ongakwazi ukuyigada ayinayo ngoba kwanathi zesokole kanje ingoba azange sithole ukunakekelwa ngendlela efanele ezomzali wethu. Awusibuyisele emuva usitshele ngalo mama owasiza ekutheni ukwazi ukuya esikoleni because uyasho ukuthi uma wakho indaba ukuthi niyafunda noma nifundi wayengayinaki. So then lo mama wayehlobo luni la mama wayesonta wayiboneni kina zaqala lokho? Umama lo wesonta shuthi wabona ukuthi kahle hle ukufunda siyakuthanda. Inkinga siswela yona isupport yokuthi sithole umuntu ozosinakekela ngendlela wase naye yazama ubengeke phela esinike ingalo yonke phela naye unezakhe ingane kodwa wayezama lapha nalapha ukuthi ehlanganise size la izosiza khona yabo. So kwaba muncu kakhulu nale business lami leli la ngahamba kahle ngendlela. Kwaze kwafika lo mqondo ukuthi ngize ngicabanga umuntu oyinyanga ubaba njengaya kuyena. Ngase ngiyamchazela isimo sami singumuntu ophila kanje. Wathi yena engangisiza. Engangisiza because angifuni izinto ngigeze ngithi ukubukeka. Wathi engangisiza kodwa into angitshela yona engangicelela kuyona ucela ukuthi ngiyomsiza kwakhe. Kanjani? Ngiyosebenza ngisebenze endlini yakhe. Okay. Bezisebenza nje umsebenza ekitchen. Clean ngiwashe ngipheke ngenze lezo zinto. Nobaba unengane nonkosikazi. Hayi ngase ngiyavuma ngoba nemali wayisho ngabona ukuthi lapha emagwinyeni angiyitholi. La yithe ukuthi xaxa ngase ngiyakhona ke. Ngaqala ngasebenza izinto zihamba kahle ngiholela nje impela nje ngekho lutho olubi. Ayi kuthe ngokuhamba kwesikhathi wase yaqala ethi ngoba ngisebenzisa la ekhaya. Umsebenzi engikwenza uzothi ukunyuka uedeka. Zikhona izingane zakhe ezinye ofuna ngiyinakekele. Ngixakeke kanjani kwapha lezi ingane engizazi nazi lezi. Nazo yebona yezi. Ngiyinakekela nje ngenza yonke into. Ayi ngiyokhe ngizwe. Washo ke wabuye waphinda futhi sengibisa hlala phansi naye sakhuluma ethi yena ucela ukuthi ngimphakele lo tikoloshi bakhe. Hawu. Ayi kodwa ngoba nginaleyo nto ukuthi vele ngixakeki nanokuthi vele ngitshela vele ukuthi uphakela nje akusinto enzima etheni yabo.
Hayi ngavuma vele ngiqayekile uma ngishiya la ngizoyaphi. Ayikho indawo engizoya kuyona. Mengicanga ukubela back ekhaya kunzima. Ngase ngiyasebenza ngavuma engizowenza ngempela lo msebenzi. Ngiwenze-ke phakele labo tikoloshe. Into manje esenokungigqilaza kakhulu labo tikoloshe sebelala nami. Hawu. Manje ekulaleni kwabo nami sekunzima kakhulu-ke manje. Kunzima sengikhathele. Ngikhathele angisazi ukuthi ngizophuma kanjani manje kulo muzi. Angisazi ngempela. Now njengoba usufike lesi sigaba sokuthi ulala nabo labo lezilwane zakhe, vele wena mawubuka lo baba wenzani, uyathwalisa wenzani la? Khona ngasho ukuthi shuthi uyathwalisa ngoba bayafika abantu. Hlezi ukufika abantu nje imoto ziphume zingena nje. Ngenwa lapha esigodlweni sakhe nje. So vele ngiba naleyo nto shuthi vele ukuthwala unakho uthwele futhi uyathwalisa ngendlela engibona ngayo. Ngisho ngeke umuntu ezekuxoxele yonke into imfihlo yakodwa nami phela ngiyabona ukuthi hayi khona okurongo la. Kukhona okurongo. So since wena sewaphuma wazama impilo yokuqhwashalaza lapha nalapha, uma wakho ukusiphi isimo uyaqhubeka nokuphuza akanaki, khona umunye umuntu oxoxa naye ngalolu daba olubona lapha olwenza empilweni yakho? Ukhona uma usaqhubeka nalempilo yakhe le yokuphuza nje dakwe ngisho ngihlala naye phansi sengimbonisa kuyayifanela nje. So umuntu engathi uyena ngeke ngikhulume naye usisi wami akekho omunye umuntu. Akekho ngoba elokishini nje indawo vele awukho zihlobo ezithe nje asusa abantu omakhelwane enibazi futhi isikhathi esiningi ngeke uthathe imfihlo yakho uyixoxele umakhelwane. Engathi ungathola umuntu oyifamily yakho uhlale naye phansi umbekele udaba lukanjalo. Futhi nakhona leyo family nothi uthi uhamba utshele wonke umuntu ombonayo ukuthi lo engakhona ukukusiza kulesi simo. Ngoba kwesinye isikhathi kuyaye umuntu umxoxela inkinga zakhe kanti uyohamba ehlekisa ngawo. Yabo. So kungcono ufuna ubona uthola umuntu ombona ukuthi yabo lo unesifuba engakwazi ukuthi mengimbikela usisi lwami engibonise. Umuntu engeke ngikhulume naye uyena usisi wami lo ongilamayo. Kodwa naye sekuxoxa ngoba phela usayingane naye kuyafana nje. Kuyafana sekugonyulwa la masihleli singabafowabo sithi ukuxoxa kodwa ububona ukuthi akukho sizo vele ozolithola. Yena leke lo baba lo ohlala naye okwenzisa yonke lemkhuba usuke wakuveza unganami kwakho ngalesi sigaba sokusona manje wathini? Ngake ngakuveza kodwa nje kunalokho uyangicindezela. Uyangicindezela ukuthi ngingenile la ekhaya ngavuma ngathi umsebenzi ngiyawufuna angumele. So kunzima nami angazi ukuthi ngiyophuma kanjani kule nkinga engibhekene nayo kuyimanje angazi. So njengoba wena uthi lapho hlala nazo izilwane seziyakujwayela sezigcina sezilala nawe yonke lento yenzeka lapha, kuwena kulezi zinto ufike ngoba uthi uzozenza ngempela wagcina uzenzile kwenzekalani, wagcina ugezile, wagcina ekusizile lokho uthi ufuna ukufuna in the first place? Lutho akuzange kwenzeke lento angiyifunile isigeza ngisifuna akazange sasenza. Okusho ukuthi yena into wanginika into ukuthi ngibe nothando lokuhlala la emzini wakhe ngendlela engibona ngayo mina. Ngendlela engibona ngayo ngoba kahle hle mina ngangiyimisela ukuthi ngifuna ukuthi kube nebhizinisi lami. Kodwa ngendlela sekwenzeka ngayo ngoba sengigcine ngi-end up la ngihleli lana nazi nezilwane zakhe ezibhizi nami. Ngisola ukuthi shuthi wenza something ukuthi ngihlale la ngabe ngisanyaza ngendawo. Ileyo nto nje into engiyisolayo. Lento engize ngayo usizo angizolifuna angibanga ngisalithola. Sure. So njengamanje mawubuka emuva ngoba uyasho naso esikoleni angena ngicimezela umama makhelwane. Abantu okhula nabo, wena nifunda nabo, isimo senu nabo sasikanjani ogqilaze kangakanani mawuthi uyabuka nje ngapha? Ugqilazeka kakhulu.
kusizo esinye isikhathi nithi uhleli nabafundi bezwe bexoxa abazali babo, xoxa ubaba ungenzeni into ngokuthi, uma wenza into ngokuthi, wena owakho umzali kunzima. Ubaba lo wababa umazi nanokuthi uyibalela injani. Kunzima kakhulu, kuyawugqilaza lokho umqondo. Ugcina ungasafocus kahle ngisho nasesikoleni, naseklasini nje usucabanga ukuthi mina wami baba njalo ngizothi unjani, washonaphi. Ngisho ukuthi uyabuza kuma kuyayifanela kwama loyo. Inkinga nje umuntu ongasinakile ekhaya manje kuye kwaba nzima kakhulu, kuye kwaba nzima khona ukuthi ekugcineni ngingasabi khona ukufocus kahle esikoleni, ngashiya kanjalo isikole ngaqedile. So ngamafuphi wena uphenduka isigqila seyilwane zenyanga ethwele ngenxa yokuthi wawunokusizi wawudinga ulikhama ulisuse uthi uthola umuntu ozokwazi ukukulekelela ugezeke njengoba ukholelwa ekutheni khona isinyama nje onaso. Kodwa lo muntu ugcina sekusebenzisela ekutheni ulala nezilwane zakhe, ufida izilwane zakhe ngayo yonke indlela, ifida ngenhla ngezansi. Ngenhla ngezansi sengisigqila sala ekhaya manje. And futhi ngisho ngathi sengifuna ukuphuma uthi indlela yokuphuma ayisekho, ungenile uthe umsebenzi uyawufuna wavuma. Manje sekunzima kakhulu manje, kuthanda ukuba nzima. Angisazi kumele ngenzeni. Angisazi. Ngoba phela lezi zinto dadewethu zomalala mazenziwa abantu nje abanormal. Kuyakhamba kube nesikhathi la ubona khona ukuthi no omunye uyakhulelwa, omunye sekukuthi la ukaze ufike lo mqondo ukuthi mathi uyakhulelwa ngenxa yezilwane kungaba yini lo ikhulelwa? Khona ngikucabange lokho. Kuyafika cha ukuthi mengathiwa ngiyamitha la sekumithiswa isilwane, into ezothiwani le? Into engizoyithini? Kodwa isuke ingekho nami into engizoyenza ngoba ngifana nomuntu oboshiwe kuyimanje. Ngifana nomuntu oboshiwe. Kuyasinda akusanyakazeki. Sure. Right, mhlambe ke sesikhuluma sesigoqa inkulumo yakho njengamanje ufisa kwenzakaleni kuwena nje. Mawubuka ucabanga ukuthi ufuna ukusizwa ngani, usaqhubeka uthembe inyanga ukuthi ingakusiza nakulolu tako kulona after lokho kwenziwa yilo baba. Inyanga angisayithembi. Angisathembi umuntu kwamanje, angisathembi umuntu. Kodwa angazi into abengiyicela ukuthi bengicela usizo ukuthi ngikhona ukuthi ngiphume kulomuzi engihlela kuwona. Ngiphume ngibuyele ekhaya, sengixolela khona ukuthi ngibuyele ekhaya ngiyophila leyo mpilo leyo kusokola noma ngiqhubeke nalo ibhizinisi lami leli lamagunya ngivele ngilenza. Nje ngisho lingahambi kahle kodwa ayikho into engizoyenza ngoba sengikhathele manje ukuphila lempilo engiyiphilayo la. What if kukhona izinto eseyitshalwe kuwona ngaphakathi? If kukhona izinto angazi noma mhlawumbe ikhona umzamo ozozameka ukuthi ziphume kube khona umuntu osizayo, angazi ngoba phela ngoba ngisho ukuthi angithembi umuntu. Uyothi umuntu uyamcela ukuthi ekhiphe lento leyo uzokusiza naye aphinda edokwakhe. Manje angisazi ngempela, ngiyathandaza mekusile ukuthi uNkulunkulu nedlozi bengikhumbule la ngikhona bengibheke. Angazi noma umkhuleko wami uyophenduleka yini. Ziningi ke ingane lapha kwezikubuya njengamanje nabazali abangabazo baba bazo abangazi kwenzakala nokona nje umuntu seyexperience lonto kuzala umzali ophuzayo okutshela emehlweni ukuthi baba kamazi la usucabanga ukuthi at least mangathi ukhalela yena ngakwazi ukukutakula lithini lakho osewudlisa amazwi akho okugoqa. Into engayitshela uFoyis nodadewethu ukuthi unzima ukukhula ngaphandle kwabazali bobabili. Kunzima kakhulu. Kunzima. Impilo ayindawo, impilo imile, ayikho alukho usizo olitholayo, support. Wena onayo umzali othola ukunakekelwa, ngicela ukuthi umhloniphe umzali wakho. Wenze ngayo yonke indlela ukuthi umzali wakho uyamsiza ngendlela efanele. Umthande, umnakekele ngoba kunzima ukukhula
ngaphandle kwamzali kunzima kakhulu. Mina ngifana nomuntu ongenabo abazali ngoba ngeke ngithi nginomzali umaye nokodwa engasinakile. Engasinaki. So ngiyafana nomuntu ongenabo abazali nhlobo. So ngithi wena dadewethu okanye bhuti wami, phatha kahle umzali wakho, umhloniphe, wenze ngendlela afuna ukuthi uwenze ngayo. Uhambe endleleni kahle, ulandele iyalo zakhe. Yileyo nto nje engayitshela nje abafowethu. Sibonga kakhulu sesikhathi nethuba. Yebo. Alright, ile iBlack Life TV igama lohlelo ke izimpande ezama-Afrika. Hleli nayo sisila siyaxoxa nje sidinga i-double thinta yena nohambo lwakhe endabeni yokudlala umlaphi wendabuko. Agcine ke eseyisiqila seyilwane zakhe. Yaxoxa kudaba lakhe yalineka uthi njengamanje ufisa ukuphuma kuloya mgulukudu ahlala impilo yakhe enormal, abuyele ebhizinisini lakhe lokudayisa amagwinya as usual. So asazi ukuthi umuntu wakho uthini, uPaul uthini comment section, awukhulume sizwe ukuthi ekhambanya. Ngakho lami King Sichaka ngwakaluqa. For now nisale kahle. It's the Black Life TV.